South Africa, sanibonani nonke bafowethu. Udokotela uKhehlelezi lona. It is a Monday. Sibheke ku Good Friday. Niyakhumbula ke ukuthi iyaqala Good Friday ngoLwesine. Lapha impela amazwi ayisikhombisa. Ngizobe ngibamba Good Friday lapha kwaKhehlelezi eVerelem eThekwini. In case ufuna ama direction ungayishayela nje number ethi 071 1307808. Inamba leyo ke ama direction sizobe sibambile impela isithelo sika Jehova ne ministry. Phela thina uzokhumbula ukuthi asibandlululi, asibona labantu abajajanayo ukuthi wena ukhola kanjani, wena munye umehluleli usezulwini. Indlela ofuna sidumise ngayo siyodumisa nje ngayo kuphela. Phela nje mawuzofika ungaphuzile utshwala sizozwana ngoba cha utshwala ngingeni bona ngizwana nabo futhi angimjaji umuntu ophuzile. Phela nje angifuni ukuthi uphuze bese uze esontweni. Lalela ke ngikutshele just an updating ngesho le ebhale ukuthi thina singozungu la okunothina Zungu, uJumbo, uStriker, imina. Bafowethu asikukhumbuleni lokuthi ishow was meant to educate, ukuthi okoqala maybe to declare, asideclare ukuthi uthina is just a friend, umngane nje wami njengoba uJumbo naye umngane wami. Nyamangala ukuthi why nijudge uthina uJumbo ningamjudge. Uthina is just a friend. Uthina will never be my client. Uthina ka lona client nami angimkhumbule ezongena esikolweni, angimkhumbuli ngisho funa isigqabo noma isibunge sokuthi naku mfowethu ungathola imagigi lutho, futhi ke akwasokolela amagigi akayiyena iclient lami. Siqaleni lapho. Number 2, angiphinde futhi ngiqondise this message to Thina Zungu. Thank you very much Thina Zungu no Jumbo ukuthi out of bonke abantu abakholwayo but nikubonile ukuthi nina animbandlulu lomunye umuntu, ukuthi nginyanga ukuthi but I'm still a human being. Phela I am an African. Africa akusho ukuthi kumele sixabane sixatshaniswa izwi nje phela lenkosi. Nami ubani wathi umuntu oyinyanga okholela esintwini akazwani nomuntu oyikholo. So ke leyanto it's a keep it up. So laba abathanda ukinterpreta asibambeni nje lapho kuthenini uthina is just a friend of mine, akahlangana nezinto zasesikolweni, akacomment futhi angifuni nokuthi acomment ngoba akazi lutho ukuthi kwenzakalani futhi akafuni nokwazi. No Jumbo same applies. Sibuye lana ku Striker umngani kathina. I don't have a problem with that. Sibuye kwishow abantu sebethi how strip club kwakwenzakalani. Ishow phela ukuze ibe mnandi kufanele ibe nedrama, ibe nedrama, ibe nezinto nje ezi weird ezenzakalayo. So that one akuyona indawo maybe ongithola kuyona. Unfortunately utshwala ngiphuza, ngeke ungithole eclubini, ngeke ungithole ngenza lezo zinto. It was just nje into ukuthi inikhiphe nani busy futhi nijabule, nanokuthi nibone ukuthi nanokuthi nje sibone ukuthi uma kuthiwa ngempela baye eclubini bangafika benze njani. Nami that was not my place ukuze it show ibe interesting. There must be things ezanzakalayo esizoyibona ukuthi hayibo kwenzakala ukuthi. And then sibuye lana ekuthenini uKhehlelezi noStrike. uKhehlelezi noStrike asazani futhi, hence I'm saying we are not friends but we are adults. We are not enemies again. Hence ngisho ngithi it's a neutral thing. That was my first time meeting him. I think also that was the last time, but isithi Zulu abake babonana bayophinde babonana. I don't think sizitha futhi because I need to accommodate abangani bakathina as much as ngizwana nayo. So whatever niyibona kuleya show asimkhipeni aside uthi na ukuthi uyiclient lami or ini. Yes ukuzwana siyazwana, akusho ukuthi thina angazwani nabantu, umfundisi. So akafanele hambe khetha abantu ukuthi uzozwana nobani angazwani nobani. And sibuye futhi kule ndaba I think maybe yona into maybe edinga that clarity kakhulu, or endabeni yepaint elimnyama ukuthi hawo umoya njalo uthinta amapaint, umoya ukukhombisa nanoma yini. Unfortunately when it comes to me, if you want to see uKhehlelezi who's really Khehlelezi in terms of prophecy, uzobhema ukholwe, ungathumeli izizele wena, ungeze esigodlweni izesontweni nje uhlale lapho ungakhulumi.
then you'll see who is really Khethelezi. And there was indaba ngayo leyo nto impahla yangaphansi kwakunendaba ekhona enkulu eyadinga ukuthi ngize ngikhulume, but it's a topic for another day. But I wanted just to highlight that, and sure, it's about to finish. There is an interesting one which is coming. And thank you so much to all those abangikhombisa isupport abashoyo ukuthi cha sasambona uKhethelezi. I'm a human being. Ngiyaphila nabantu, ngiyaphila namajita, ngiyaphila nabazalwane, angijajani. One thing about me, I don't judge. I don't judge a book by its cover. Hence ungibona ngiphila nabo. But ekugcineni we need to find out ukuthi straight noma ikhona leyanto efihlwayo. But ishow isaqhubeka. Khona izinto eziningi ezisazophuma. Siyabonga kakhulu abasupport ishow kaThina Zungu, Thina Singozungu. Thank you so much to the family of Thina. Thank you so much to the team eshutayo bafowethu niyayenza into yenu. Thank you so much to DSTV osinika ichance ukuthi siyenze lento. Siyabonga kakhulu. Keep it up bafowethu. Siyabonga kakhulu muhle umsebenzi. Nakunina nonke ababukeli ababuka ishow yethu. Mnandi into. Let's hope one day Mthandazo yozwakala ezulwini. Maybe you will see more of them coming. Who knows? Siyabonga kakhulu. Mawuthola le video cela uyidlulisele kuwo wonke umuntu obuka ishow ethi Thina Singozungu every Sunday 7 p.m. Kuyashuka. You know this Sunday. Hey. Just nje lapha ubuya ukhathele kuma Easter. Ukhathele ntambama. Ukhathele nje ntambama kuma Easter. Ungakhohlwa ukuhlala lapho ku DSTV yakho uzoshula hayi kancane kakhulu. South Africa njengoba uyizwela uKhethelezi ecacisa mayelana neshow eThina Singozungu. Efanele abantu bekwazi nefanele bekuqinisa sonke isikhathi ukuthi amashow asuke edlala ku DSTV asuke eplaniwe futhi inhloso kusuke ukukhipha abantu busy. Abanestress, abanemibuzo engaphendulekile basuke bezoyithola khona nezinto nje ezisuke ehlukahlukene ngaleso sikhathi. Ebese kuba yikho ukuthi abantu baba nemibono ehlukahlukene ngaleso sikhathi. Futhi kuyasiza nalokho ukuthi nibe ne discussion mhlambe ehlukile kunalezi zinto enisuke nibhekana nazo ngaleso sikhathi. Ningakhohlwa ukubuka ishow eThina Singozungu. Ungakhohlwa futhi ukwenza sure ukuthi uyasubscribe kule channel, wenze sure futhi ukuthi uyalike kuyona le channel, uyayilinda ivideo mayisiphelile bese uyacomment ngendlela ekuyiyona o-understande ngayo. Umlalelo wami mina nawe ahlangana kuma comment section. Ungakhohlwa ungilandela zonke inkundla zokuxhumana, ulandela nje iGulovu TV _21.